Iqalile iyagqilaza-ke le nto manje. Eyi, yabona manje izinto zingibhedela ngempela-ke manje. Angisakwazi ngisho nanokuya ekamereni nje ngiyoshaya inkonzo yasekamereni. Ngihleli la, phuza utshwala, ngibhema insangu. Ngeke. Le nto le kuzomele iphele ngempela. Le nto le kuzomele ngiyiyeke. Kuzomele ngimxoshe lo mjita. Kuzomele aphume la. Kahle kahle shuthi iphutha lami engalenza mina kwakumvulela lo mnyango lo angene ngaphakathi. Kuzomele ngimvulele futhi aphinde aphume la ngaphandle. Mfethu, akusizi lokhu anubalisa lapho. Ubalisa lokhu anukhuluma ngami ngikhona lapha phambi kwakho lokhu anubalisa nje. Yabo into efana ngabe uyayenza iyodwa. Uma kuthi usukhathele ukuphuza lo tshwala lobu noma usukhathele ukuphila le mpilo, vedane uyilengise. Or else ungixoshe mina ngiphume la, ngiyawazi umnyango engangena ngawo. Nomani siyaphuza-ke. Cheers. Impilo yakho yonke-ke uma ungangixoshi. Siyaphuza. Ngikhathele mina ngikhathele mina ile mpilo le. Ngikhathele mina ukukutshwala, ngikhathele ukubhema insangu. Yazini mfethu futhi ngicela ungiphumela la kwami. Ngicela uphume la, ngicela uhambe la. Oh uyakholoza athi ngisolanda induku. Ungayilandi, ungayilandi induku mfethu, ungayilandi induku. Okay. Phuma. Phuma. Alright. Kodwa futhi ngiyakutshela uzongidinga bro, ngeke ukwazi ukuhlala ngaphandle kwami. Yabona nje ngeke ukwazi ukuhlala ngaphandle kwatshala nogwayi nami. Hayi, kulungile. Ngikhathele amaphixiphixi mina. Yabona manje i-past past. Ngiyivala indaba ye-past manje. Hamba la. Mfethu, oh. Fuck, fuck, fuck. Hey. Ngaze ngizokwazi ukuhlala ngaphuzi. Ngingabhemi. Ngihlale nje. Kodwa hayi, awuthi ngizame.